Ngibingelele kuwe mlaleli-ke, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi uthole zonke-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizoloku ngiziletha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke. So ungakwenza-ke wena-ke njengamanje lapho kusicindezele ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba okulethele lona namhlanje kulethele-ke i-video clip-ke kaJacob Zuma-ke laphana-ke ephawula-ke ngendlela-ke okwenzeka ngayo-ke izinto-ke nangokhetho-ke waveza okuningi-ke laphana-ke wafaka no-I_F_P laphana-ke. Angifuni-ke udaba ukuthi mina-ke wezwa ngami phela nje into engizoyenza nje mina ngizodedela-ke ividiyo yakhe-ke uJacob Zuma-ke uzizwele wena. Sicela laphana ukuthi masuzwile-ke le video ngene comment section ufushe umbono wakho-ke phela ukuthi ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke. Masugcina nebhathini le-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje awukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke. Nawo-ke le video-ke awuyithokozele. Ley'gebengu zihluleke ngisho ukugebenga this time. Siyagebenga kwaze kweqa. Sayibona nje hawu nangentshontsha, nangentshontsha. Eh, phambi kwenkantolo nje. Kuyaqala ngqa ngqa. Siyanibonga. Ngibonge bonke nje abantu base-South Africa. Uma singake senze lokhu kuqonde ukuthi ngqo kuyophela nezifo ngoba iy'ngilozi ziyojabula ziyojabula phezulu zithi hawu kwaze kwamnandi eSouth Africa kukhona into okuthiwa umkhonto wesizwe ngenhlanhla ngenhlanhla lenhlangano yethu sonke mawuthanda ukuthi umkhonto mawuthanda ukuthi le rumo into yethu le hayi ukuthi into esiyiqambe nje into yethu thina abantu bala akekho ongawazi umkhonto noma ungashongo ukuthi le room wathi mkhonto noma isiluphi ulimi ngisho amaphoyisana nalo into yethu le singavoteli kabantu asingabazi abathi democratic democracy yini yona leyo khona kuthiwa idemocracy ibingekho mkhonto ukhona angithi wona osisindisayo awu ngiyajabula bakwethu ukuyibongela nje ngoba ithuba alitholakali ngoba sesihlangene kaningi la mhlawumbe ngizokhipha izwi nami ke sengize ngaba ngintwana esukuthiwa umholi kangazi kuthiwa nje umholi elokhu umholi yabo nami sengiyahola nje ngiyahola wonke umuntu nje uze emva kwami kusho njalo asikwazanga ukubonga kahle hle ngifuna ukusho because ikakhulukazi amasonto asebenze kakhulu sonke ngiyawancoma nje kakhulu wona ngoba ubona siwine kangaka nje ukuthi kusuke kwakhuluma wona izwi lahamba lafika phezulu ingakho ubona sibahle sinje akekho umuntu ngeke ngafonelwa umuntu izolo idebe sisesontweni webaba hey khona umfana wayekade u-ANC wayesesuke sejoyina inkatha Bakhathazeki abantu benkatha mina angithuki xoxa nje indaba uthi ngeke besikhankasa sikhankasa wathi hey kule ndawo engikuyona ngifuna ukukhuluma iqiniso hey ayisishayanga lento entsha kaZulu isishayisa nawo sathi ba wathi vele kuZuma bengimthanda kodwa mina ngiyinkatha kwathiwa hey phuma wena phuma waphuma ebaleka umuntu ebethi uyancoma nkosi yami sekushintshe abantu akade nabo lento le ngifuna nje ukukhuthaza kakhulu abakholwa nkosi yami ngisithandazele indlu emnyama iphile ngoba abefundisi uyathakatha. Abefundisi babaluleke kabi ukusikhulekela nje. Ingoba bebesikhulekela ubona siwinile nje. Siwinile basirobha siyazi uzobhidlika lo hulumeni. Kungene thina futhi. Into ke bengisho ukuthi kunelanga engizofisa ukubonga isizwe kulokhu esikwenzile sikuchaze kabanzi ukuthi kusho ukuthini. Kusho ukuthi iAfrika iyabuya lokhu kwangempela ke manje. Uma uwumAfrika ungakuboni lokho, maye baba, izokufulathela izulu, izokufulathela ingelozi, izokufulathela uNkulunkulu, izokufulathela uJesu. Uyohlangana nendoda yemfologo kuphela, emnyama bhuqu, ephethe imfologo enamalokhuzana amabili, ithi kushisa ibigwazi kuphendula. Maye baba, kazoba buhlungu lokho. Ngisho kanje ngoba ngifuna ninga kungaphela umoya ukuthi hayi Nkosi yami besithi senzani. Impi ayiwinwa kanye. Njengamanje bayazi bahluliwe everybody. Akufanele sithi manje kwenze njani, sithi kwenze njani. Akufanele futhi sibange ngifuna ukuya eParliament. Songena kanjani sibangaka eParliament? Kwena abantu abambalwa nje. Mawungangenanga sorry. Khuthaza abaphambili benze lento efunekayo. Siyezwana, bathandazele bafundisi ukuthi akwenziwa njalo. Uma impi seniyehlule akufaneki iphinde inehlule, ngoba izophinde inihlule manje. Ningabe indawo abantu abakhipha imali, imali ayithishu, imali iphepha ithi kuyephuka ungayishisa ngisemlilweni. Thina sohlala sikhona sisho, ngeke futhi uthenge ngathi. Siyezwana. Ngithena nje ngisale singenza lokhu noma kuthiwa ngibonge. Ngibonge, ngiyanibonga. Ngiyanibonga. Ngiyabona ngelinye lapho ngibonga kanjani. Sonke ke bakwethu, sonke, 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 sonke. Singama-Afrika ke sibe into eyodwa. Ngeke ngizoyishumayela lento boze basho bathi laguga kabi leli khehla. Kuthi hlangana zemnyama. Noma kusesontweni, noma kwezepolitiki, noma kumaphina. Because izizwe ezinye zenze njalo. Hlale ihlangene. Sizikhiphe ekuhluphekeni. Ngiyabonga ke bandla. Ekoti siyakukhalisa.